Noma singavulanga nje ngizofunda uNehemiah uchapter 4 uverse 6. Lithi izwi likaNkulunkulu, "So we built the wall, and the entire wall was joined together up to half its height, for the people had a mind to work." Hallelujah. My focus ila ethi khona, "For the people had a mind to work." Hallelujah. We all know istory sikaNehemiah ukuthi wathola iburden, hallelujah, ukuthi avuse iy'ngange zeJerusalema, hallelujah. So if e-approach-a abazalwane laba abazovusa nazo iy'ngange, hallelujah, siyathola la ukuthi baqala belivusa, hallelujah, and lithi izwi likaNkulunkulu, they all had the mind to work, hallelujah. Ngizokwenza i-order of service, hallelujah, our program, hallelujah. Uyangiphazamisa usisi kahle. Hallelujah. Amen. Manje udla nangefork, angazi noma ifork noma ipeni noma yini manje uthatha amehlo ami, hallelujah. I-order of service bazalwane, i-program yethu, hallelujah, ibalulekile. But firstly, before nje ngiqhubeke, I would like to appreciate abazalwane abasebenzayo la ekhaya. 2022 was a good year, hallelujah. Siyakhula bazalwane, we are growing a stature, hallelujah, siyakhula. But akhona ke vele ama-improvements here and there, hallelujah, esizowalungisa, hallelujah. I-order of service, i-program yethu esuke sinayo Sunday or any other day masinama services ibalulekile, hallelujah, idlala indima enkulu kwi-vision yebandla, hallelujah. I-program yethu iyadetermine ukuthi i-vision yethu iyakhula noma ayikhuli, hallelujah. I-program yethu iyona culture yethu, hallelujah, ukuziphatha kwethu, ukwenza kwethu iyona culture. I believe ukuthi umfundisi will allude even further kwi-culture yebandla, hallelujah. Every item kwi-program is important, hallelujah. Akukho kwi-item just ukuthi kunandise, hallelujah, but it is important, kuyingxenye, each and every item yingxenye esuke sidumisa ngayo uNkulunkulu. So every item is important, hallelujah. Ayikho ekumele siyithathe kancane, hallelujah, kusukela from i-intercession, hallelujah, size siyoyivala inkonzo, kubalulekile konke. Well, mase ngiqala-ke bazalwane, ukuthi nje firstly basi nje especially mawuzoba la phambili, kubalulekile ukuthi sigqoke modestly, hallelujah, sigqoke kahle, sibukeke, sihlonipheke, hallelujah. Kuthi nje noma kufika umoya ongcwele, yabona, ungabi nankinga, hallelujah, ukuthi noma kwenzakalani you are covered, you are sorted. So it's very important bazalwane ukuthi sibe bahle, hallelujah. Umfundisi uShezi washo ukuthi uNkulunkulu bazalwane simswenkele, hallelujah, simfakele nama-makeup, hallelujah, sibe bahle, hallelujah, uma sizosebenza endlini yenkosi, hallelujah. Nesikhathi sibalulekile, hallelujah. Ngihlezi ngisho le ndaba, isikhathi sokungena esontweni, if even prayer center is 9 o'clock, hallelujah. Isikhathi sibalulekile ukuthi sisigcine, hallelujah. Ngisanda kusindiswa, omunye umama wathi kumina, eyi Londu, uyabona nje ukuthi if uthe kuNkulunkulu at 5 o'clock, God, it is my time for me and you, you must honor that, hallelujah. Ungafiki wena ngo-5:15, uzofika iy'ngelosi sezikade zakulinda, mhlampe zaze zahamba, hallelujah. So ngakhula naleyo mindset bazalwane, ingakho indaba yesikhathi ibuye ithanda ukungilimaza if singagcineki, hallelujah, because uNkulunkulu honors ama-commitment esiwenzayo naye, hallelujah. So umfundisi wethu uma ethe isikhathi sokungena u-9 o'clock, uNkulunkulu honors that, hallelujah, and at 9 o'clock usekesela esesilindile, hallelujah. So akuhle ukuthi singalindisa uNkulunkulu, siyobani thina ukuthi singalindisa uNkulunkulu, hallelujah. So ngiyacela bazalwane ukuthi let us try and honor isikhathi umfundisi asibekile, hallelujah, ukuze zonke izinto zizokwenzeka kahle, hallelujah. And siminimize nokusebenzisa amafoni, hallelujah. I-program yami nje ngizokhuluma nje ngela ngesesontweni, hallelujah. Siminimize nokusebenzisa amafoni endlini yenkosi, hallelujah. It is disrespect before God and disrespect before each other, hallelujah. Hallelujah. Kukhona okubalulekile, hallelujah. For example, uma Malinga uke abe on call. Abe la esontweni but e-on call, so okwakhe it's understandable ukuthi she will keep watch of ifone, hallelujah. But okwethu kunanama-phone calls ongawa-attenda after inkonzo. Ukuhlonipha uNkulunkulu nje lokho, bazalwane, akusiyo into otheni, but ukumhlonipha uNkulunkulu, haleluya. Kubi nje siwubhizi, umfundisi uyashumayela la noma kwenziwani, usuyakhokhoba-ke nawe nefoni, akubukeki, kubi nje, haleluya. Indlu kaNkulunkulu le, asiyihlonipheni, haleluya. Sihloniphe uNkulunkulu, sihloniphaneni nathi, sihloniphe nomfundisi, haleluya, haleluya. So iprogram yethu-ke, bazalwane, iqala ku-intercession, haleluya. Esizogcizelela la kwi-vision casting, bazalwane, ukuthi we must all have a mind to work, haleluya, njengoba sibonile la uNehemiah, haleluya, ukuthi baphumelela ekuphakamiseni iy'ngange zeJerusalem because they had one mind, hallelujah, a mind to work, hallelujah, a heart to work, hallelujah. So if we can all have that mind and heart to work, umsebenzi kaNkulunkulu ungabaphumelela kakhulu, haleluya. Imishini yethu ukuthi thy kingdom come, haleluya. Sizele lokho emhlabeni, haleluya, ukuthi thy kingdom come in our conduct, in our speech, haleluya. Thy kingdom come, haleluya. Impilo yethu ishumayele uJesu, haleluya. So iprogram yethu, bazalwane, iqala kwi-intercession, haleluya. Uma ufike kuqala, musukuma ngaphandle noma we know ukuthi ukhiye uhlala kuSisivuyo. Nokhela uSisivuyo, uvule, ubuqala usetha iy'tulo and start praying, because you know ukuthi makusiqala siqala nge-intercession. There is really no need ukuthi singakufica ngaphandle noma sikufica uzihlalele lapho izitulo azilungisiwe ngisho ukulungiswa, haleluya. And I would also love to say lento, bazalwane, ukuthi siyacela ukuthi it's a pity umfundisi uKhulekana akekho, bengizomtshela cause uyena oxhumayo kakhulu, haleluya, ukuthi yes, yena isikhathi uyasigcina, but ugcina u-9 o'clock. U-9 o'clock owokuqala ukuthandaza, yabo. So nabanye abazalwane abazinikele, guys, ukuthi beze nifike, especially ushers, where uze ufike kuqala and start sorting iy'tulo. Akubukeki ngempela, bazalwane, ukuthi yimi nomfundisi every Sunday sisetha iy'tulo, sisetha i-system le, but nikhona, yabo, leyo nto ayikho yinhle, haleluya. So asizinikeleni, bazalwane, emsebenzini kaNkulunkulu, haleluya, haleluya, amen. So bengisalapho-ke ukuthi sikwi-intercession, bazalwane. Intercession is for everyone, haleluya. Every believer, it is important to attend intercession, haleluya. Kwi-intercession ila khona esiqala suke si-create i-atmosphere, haleluya, where we are setting a stage for uNkulunkulu, haleluya. Umfundisi uvamise ukusho ukuthi asingajwayeli ukuthi siyigibele istaff, haleluya. Kuba nzima imoto mase uzozama ukuyigibela istaff, haleluya, ukuthi uzofika ngo-10:30 noma ngobo-10:45. Lapho uzolizwa izwi likaNkulunkulu, but there are things you won't receive, haleluya. Siyiqale nje siyibambe phansi, cause la uconnecta khona mos, uyaqala uyasetha i-atmosphere nenhliziyo yakhe iyaqala iyathamba, ilungele everything uNkulunkulu azoyisho, haleluya. So even ama-leaders ala ekhaya, it is important ukuthi we lead by example, hallelujah. It is important as leaders and pastors ukuthi at 9 o'clock we are here, siyaqala siyathandaza, hallelujah. Especially if wazi ukuthi ukwi-program, kubalulekile ukuthi start from kwi-intercession, hallelujah. Ungafiki usuzoqala kwi-worship, hallelujah. Make all means ukuthi uqale kwi-intercession, hallelujah, because you may never know, God might reveal something, hallelujah, while usathandaza la akade ngakuvezelanga yona usasekhaya, hallelujah. So it is important ukuthi si-attend i-intercession, and ngiyathanda ukuthi wonke ama-worshippers abe khona for intercession, hallelujah, hallelujah. Bese siyadlula, bazalwane, sidlulele kwi-worship. Or before ngiqhubeke, whoever o-leader i-intercession, hallelujah, intercession must be dominated by prayer, hallelujah. You can sing a song once or quote izwi likaNkulunkulu, but angagcini sekuyintshumayelo, hallelujah. You can via izwi likaNkulunkulu and emphasize your points nasothandazela kuwe, but what I'm trying to say ukuthi i-intercession must be dominated by prayer, hallelujah. It must not be dominated by a worship song or izwi likaNkulunkulu. It must be dominated by. Prayer, hallelujah. But you can do those things, but zingagcini sezi-dominate, hallelujah. Bese siya kwi-worship, bazalwane. Mase kuyi-worship, masidumisa uNkulunkulu ngamaculo, it is important ukuthi sonke si-engage, hallelujah. Makuhlatshelelwa, hlabelela nawe, hallelujah. Uphakamisa izandla, hallelujah. Ngikangasho emavikini adlule, bazalwane, kungabe engazuthi sikwi-show noma sikwi-concert, sibuka nje laba abaphambili, hallelujah. Mawenza kanjalo, ulungisa inhliziyo yakho for God to start move and to speak kuwena, hallelujah. Ama-postures abalulekile. It is important ukuthi ume. That is how we honor God, hallelujah. Besides ukuthi siyahlabelela, when we lift our hands, it's also a way of honoring uNkulunkulu, hallelujah. Ukuhlabelela, we are honoring God. Kneeling down, hallelujah, we are honoring God. And singamanje, akekho umuntu osuke enake wena, like I promise you. Akekho umuntu osuke ekunakile ukuthi hayibo, waze wacimeza bo, usuke ubesenzani kangaka. Akekho, I promise you. Akekho ngempela osuke ekunakile. So make sure ukuthi you tuned in, hallelujah. I-worship nayo, it creates an environment for God to move and for God to speak. So make sure ukuthi you tuned in nawe, hallelujah. Ungasali, hallelujah. Kuye kube buhlungu, uyabona ukuthi ngiyakhumbula nami ngisanda kusindiswa nje, bazalwane, ngingakabazi ngisho amaculo. Lapho uyabona ukuthi hey, abazalwane, they are flowing, yes. Lapho mina angikwazi kwacula, angazi lutho nje, ngiyabukela nje. Kwangabi mnandi, hallelujah. So kubalulekile ngempela, like nasenhlizweni yakho uyathamba, ube ready to receive from God anything angayikhuluma nangayenza, hallelujah. Makudanswa, sidanse. Makuthi izala ngaphambili, izala ngaphambili. Akekho umuntu onakene nawe, like seriously. Akekho umuntu ozothi hayibo, ubeseqine enzani-ke. No, nawe udumisa indlela yakho, hallelujah. So asikhululekeni, bazalwane, endlini kaNkulunkulu, sithandaze makuthandazwa, sidumise makudunyiswa, hallelujah. Singazi-mind, hallelujah. Masilana akusona isikhathi sokuthi sizi-mind, hallelujah, amen. And to our worship team, hallelujah, it is important ukuthi you guys nifika nithandazile, hallelujah, nirihezile, hallelujah. If kungenzekanga ukuthi niriheze, xhumanani phela, ni-communicate ukuthi asicule lamaculo, ubani ozoli-lead-a, hallelujah. Singavele sesibona nje la ukuthi hhayi-ke seniyaqhweba, nayi nawe uyadlulisa imayikhi nomunye ubheka le, yabo. Izama into yethu ukuthi ihleleke, hallelujah. Mangapractice-ekanga, communicate-ani, but nizame nendlela yokupractice-a, ningalindeli mina nomfundisi ukuthi sizothi hhayi i-worship team ayihlangane. Akube kunina, like isukumeleni into yenu, hallelujah, hallelujah. Bese ngiza ku-MC, bazalwane, hallelujah. Mawusuke ucelwe ukuthi uphathise uhlelo, hallelujah. But ngiyabonga nje, bazalwane, ukuthi masuke sinicela, angikhumbuli kuba khona onqabayo, hallelujah. Kusuke nje kuyisizathu sokuthi angikho or nginjani. Wangibuka ntana wena last week, okay. But nje ngifuna ukubonga nalapho ukuthi every time masinicela ukuthi please, ngicela ukuthi usenzele lokhu, niba open, hallelujah, hallelujah. So siyabonga ngalokho, bazalwane, hallelujah. U-MC nake, bazalwane, awuzami ukusinandisa, hallelujah. Asikho emcimbini, hallelujah. Ungabi ne-pressure ukuthi usinandise, usi-entertain, hallelujah. Sizodumisa uNkulunkulu, hallelujah. Wena lead-a nje i-program, hallelujah, and sing amaculo here and there, hallelujah. But don't be under pressure ukuthi usinandise, uzame ukuhlekisa, even nama-jokes, bazalwane, hallelujah. Nawo kumele abe but asiwenzi ama-jokes la ekhaya, hallelujah. But nawo kumele ahambe anciphe, hallelujah. Ungathi uze la phambili uzokwenza whatever you are doing, into esiphuma nayo sithi hayi cha, uyahlekisa bosibanibani, asisazwanga nokuthi ubuthini kahle kahle. Into esiphume nayo ukuthi hayi cha bandla, you are so funny, hallelujah, hallelujah. Nawo so siwanciphise, asinandisi-ke, bazalwane. Don't feel under pressure ukuthi unandise. You are here to lead the program, hallelujah. Nesikhathi asisidli, hallelujah, but we are open to listening to the Holy Spirit, hallelujah. Uyezwa nawe if you are being led by the Holy Spirit, nathi futhi siyezwa if you are being led by the Holy Spirit. I'm sure uzokubona nakuthina on our facials, on our doing, ukuthi hhayi-ke. We are being led by the Holy Spirit. So umvumele, hallelujah, uzokubona la wena kuthina, hallelujah. So ungafili under pressure ukuthi hayi kuthi kwathi u-MC angasidli isikhathi, hallelujah. Amen. Hallelujah. Engikusho ukuthi if uzwa ukuthi uMoya oNgcwele uthatha a certain direction, you are more than welcome ukuthi siye kuleyo direction, but singadli isikhathi ngezinto ezi-unnecessary. Kugcine sekuwuwena othi hhayi-ke ispeaker esilandelayo ngizomnika u-5 minutes, but uwena obodla isikhathi. Hallelujah. Niyayibona leyo nto. Hallelujah. Amen. Ngidlule bazalwane to i-prophetic declaration. Hallelujah. I-prophetic declaration asenzi njengoba senza. Hallelujah. We chose ukuthi sideclare ngezwi likaNkulunkulu. Hallelujah. Umfundisi ubengasibhalela izinto ebesingazisho sizideclare, but we chose ukuthi sideclare ngezwi likaNkulunkulu ngoba izwi likaNkulunkulu ilona that is all powerful. Hallelujah. It has all authority. Hallelujah. Hallelujah. Akukho kumayo ezwini likaNkulunkulu. Hallelujah. So if sisho izwi likaNkulunkulu, sisho we are declaring vele into uNkulunkulu naye ayivumile. Hallelujah. And we do a prophetic declaration ngoba lithi izwi likaNkulunkulu amandla okuphila nawokufa asolimini lomuntu. So we understand into yokubaluleka kolimi. Hallelujah. Izinto esi utter with our mouth, hallelujah, ukuthi kubalulekile. So ingakho senza a prophetic declaration. A prophetic declaration, it is to enforce, hallelujah, and it is a prayer of faith, hallelujah, a prayer of faith, a prayer yokubonga, hallelujah. So nawe osukuceliwe ukuthi ulide i prophetic declaration, lifunde izwi likaNkulunkulu usekhaya and ul-understand, ulizwe nawe, bese uyeza la ukuze noma usuthandaza, ngoba masenze prophetic declaration asithandazi imithandazo that is opposite to what we are declaring. Hallelujah. We pray in line with what we are declaring. Hallelujah. So it is important ukuthi nawe uyi-understand into ozoyi-declare. Hallelujah. Nathi bazalwane, I encourage ukuthi nasemakhaya let us read it. Umfundisi nje meyeza nevesi elisha, hallelujah, silifunde emakhaya until we are consumed by it. Hallelujah. Sithi siyafika lana vele we are declaring into esiyaziyo nesizwile kuNkulunkulu. Hallelujah. Asiqali umthandazo omusha masizodeclare. Hallelujah. Sithandaza what is in line with what we are declaring. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Nolidayo bazalwane ke alide with confidence, kubonakala ukuthi uyayikholwa lento oyishoyo. Hallelujah. Ngoba i-prophetic declaration umthandazo wokukholwa. So nawe ke othandazisayo, be confident, ubonakala ukuthi uyayikholwa kwalento oyishoyo. Hallelujah. Singasheshisi futhi when we are reading. Hallelujah. Asijahe lutho. Sunday is the day of the Lord. Hallelujah. Asijahe lutho, sifunde kahle ukuze sizozama ukuhambisana, singasheshisi. Hallelujah. Hallelujah. Are we following? Hallelujah. Then we come to i-offering bazalwane. Hallelujah. Masizokwenza i-offering sizofundisa ngomnikelo. Hallelujah. And encourage abazalwane, hallelujah, ukuthi banikele. Hallelujah. Azile ukuzodweba, hallelujah, ukuthi kubonakale ukuthi nami ngishaya kangakanani. Hallelujah. That is not the purpose esuke sikuthumele yona masithi sicela usenzele izwi lomnikelo, ukuthi usifundise ngomnikelo bese uyasigqugquzela ukuthi sinikele. Hallelujah. Into ebalulekile ukuthi umnikelo uqoqile yini. Hallelujah. Ngoba ilokho sukuzokwenza ukusifundisa and encourage us ukuthi sinikele. Hallelujah. Hayi ukuthi siyashumayela kube njani njani, kubonakale nawe ukuthi uyadweba. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Singenzi engazuthi sifuna namathuba ukuthi umfundisi mhlawumbe azagcine sesifakile nathi. That is not the purpose. Hallelujah. That is not the purpose. Hallelujah. I-purpose ibaluleke kakhulu. uNkulunkulu wethu read the heart of man. Hallelujah. Hallelujah. So if usenzisa ke umnikelo, siyacela ukuthi sishone nama types of offerings asuke ekhona ngaleso sikhathi. Hallelujah. So if usushilo izwi lakho usho ukuthi ngizocela sizeni sizonikela, we have i-tithing, siyanikela towards iphasika njengoba kade esho intando. Onke nje ama-offerings asuke ekhona ngaleso sikhathi, haleluya. And nawe be the first ukuthi unikele ngoba vele usuke ula eduze kwabhaskidi, haleluya. Sikhumbule ukuthi siyiphathe imali, haleluya. Nami ngisakhohlwa bazalwane, but it is important ukuthi we lead by example, haleluya. If sizofundisa abantu ngomnikelo, nathi-ke asibeke kuqala, haleluya. Kungabe siyaqala sesiye esikhwameni sesizonikela, haleluya. Asizameni ukuthi sikhumbule ukuthi umnikelo size nawo namabhayibheli, haleluya. Okunye nje engikhohlwe ukusho ngasekuqaleni, but ngiyabonga ukuthi asikwenzi la ekhaya, haleluya, ukuthi masizokwenza i-item la phambili sifunde emafonini ethu, haleluya. IBhayibheli singalifundi emafonini, akukho kumbi, but somehow kuyayidivelwa into kaNkulunkulu, haleluya. Asiwaphathe nje amaBhayibheli lawa, haleluya, if uza la ngaphambili, but asikwenzi-ke thina lokho, siza namaBhayibheli. Sengisholo ukuthi-ke kungabi khona oqalayo aphathe ifoni engaka, haleluya, akaboni nonokubona, haleluya. Asiphatheni amaBhayibheli, haleluya. Ha, mase kuza kuma-testimonies, haleluya. Ama-testimonies, haleluya, ubufakazi. Umfundisi wathi ene, if you have, ngicela ukuthi senze kanje ukuthi if you have a burning testimony, speak to one of the pastors, haleluya. Senzela ukuthi sizwe ukuthi into ozoyisho iyona yini, haleluya. Because ama-motives abantu awafani, haleluya. Omunye makuvula ithuba lama-testimonies uzoza la phambili kanti uzozama ukushumayela, haleluya. Usezovula amavesi nani nani. A testimony ubufakazi, haleluya. Uzoletha ukuthi uNkulunkulu ukwenzeleni, haleluya. Ama-motives awafani, haleluya. Abanye ilona thuba ababona ukuthi bangadweba ngalo kancane noma u-5 minutes, haleluya. Abanye abazalwane uthola ukuthi uza la ngaphambili uzoshaya abanye abazalwane, haleluya. That is not the purpose of ama-testimonies, ubufakazi, haleluya, haleluya. Abanye-ke ama-attention seekers, we know, haleluya, ukuthi omunye uyathanda nje ukuthi hayi nami ngike ngivele, haleluya. But that is not the purpose yobufakazi, haleluya. Ubufakazi ufakaza ngento uNkulunkulu akwenzele yona. Asikuvali nokuthi ufakaze ngokuthi uNkulunkulu ukugcinile, haleluya. So let us not be shy nokuyenza lobo bufakazi, haleluya, sibenze, but senzela ukuthi indlu kaNkulunkulu ibe in order, haleluya. Lokho okuhlelwe ukuthi kwenzeke kube yikona okwenzekayo, haleluya. Singagcini sesenza ezinye izinto, haleluya, haleluya. And bazalwane, sibe mindful of our tongue, haleluya. Ulimi lubuye lukhulume lushelele, haleluya. Uthole ukuthi abanye sebeyalimala. If uza nje la phambili, please be mindful of ulimi lwakho, haleluya. Noma into uyibeka, uyibeke kahle, haleluya, ingalimazi kwabanye abantu. But nabazalwane nabo siyabacela ukuthi bangabe offended by every little thing, haleluya. Don't be offended njalo uba offended, haleluya. But abazalwane siminde indlela esikhuluma ngayo, haleluya. Sengiqedile bazalwane. So engikushoyo ukuthi asiwuhlonipheni umsebenzi kaNkulunkulu, haleluya. If ubiziwe ucelile ukuthi usenzele i-item ethile, come prayed, come prepared, haleluya. Uyabonakala umuntu ongazange aze a-prepare, haleluya. Nathi sisuke sesinamahloni ngawe, haleluya. So please prepare, ukuhlonipha umsebenzi kaNkulunkulu loyo, uku-prepare nje nokuthandaza. Ngisho kuthiwa uzoba u-MC, haleluya. Pray, haleluya. Kungabi khona i-item esiyithatha kancane, haleluya. Because each and every item idumisa uNkulunkulu, haleluya. And each and every item isilidela ekutheni i-vision yala ekhaya iya-accomplisheka yini noma sizungeza ndawonye, haleluya. Ngiyabonga. Thank you.